Bafowethu, before-ke ngidedele lolu daba, ngiyafisa ukunibingelela nginamukele kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le vidiyo. Kanzakwethu unalo udaba likadadewethu la waba nenkinga ngesikhathi eyobeletha esibhedlela. Ngizofisa ukuthi uma kuwukuthi mhlampe unolwazi noma ufisa ukumsiza, ungakwazi ukuthi-ke ungi-WhatsApp-e lapha enambeni yami ethi 079 655 9670. Uma kuwuthi nawe mhlawumbe unodaba ofisa ukulusharing nathi kule channel, ungakwazi ukuthi ungixhume futhi kuleyo namba. Abafisa ukusiza bemsize wey'ngane zawethu. Lume kanje-ke udaba lolu sisi. Ngo-2009 ngiyobeletha uSinisini, shuthi ngaba nenkinga. So ngayilandela inkinga, shuthi ngaphela endleleni ngoba ngaba naye nanommeli ngendlela engangilimele ngayo ummeli. Wangishiya endleleni, ngithe segcina sethi into ejwayelekile le ukwenzeka. So usho njalo ubani kambe azi lo uphethe odokotela, wathi uthe nje sijwayelekile ukuthi into le iyenzeke yenzeke kumina. Waphinde wayesebenzisana naye, waphinde wangifonela komunye unyaka naye waphela kanjalo endleleni. Ngabhalela nasokhuzini. Inkinga yami yesisu lesi, angikhoni nokusebenza kahle, noma uma ngikhuluphala nje ney'mpahla noma ngithi ngiyagqoka zima, sitshekile nje isisu, zima eyayo indlela. So iyangikhinyabeza le nto ngoba ingiphazamisa, angikwazi nokubamba amatoho kahle. Uma ngiphakamisa isandla isisu siyalokhuza sidonseka. Nokuhlala phansi isikhathi eside angikhoni, nokuma isikhathi eside futhi angikhoni. Angazi nokuthi kwenzakalani. So uma wukuthi ukhona mhlawumbe usizo ongangisiza ngalo, ngixhumanise ngoba ngiye ngaya nakhona lapho Sinisweni ngakhuluma nelokhunjana nomunye ubhuti oyilokhunjana. Angisazi uyini umphathi, kodwa kuyena umphathi, angazi ukuthi uyini, kodwa lelo ofisi ngangiliyalelwe khona. Nakhona ngahamba ngagcina sengiphelele endleleni. So khona unyaka uphelile ngiye ngaya khona, wathi into angangisiza ngayo yena ukuthi mhlawumbe angibhalise noma impesheni. Wagcina-ke naye esethule kanjalo. Angiyazi-ke lolu daba nje lwami, ivele ilokhu iphelela nje endleleni. Hawu, nginey'nkinga nje ey'ningi. Ngiyavuvukala uma ngihamba i-distance, ngivuvukale nje umzimba wonke. So uma wukuthi ungakwazi shame, ngizosenda isithombe ukuthi isisu sikanjani. Ngazama manje ngiyahluleka. Into esindayo nje angifuni ukuqambela amangayi, angikwazi ukuliqukula ngoba kumele uthense. Angikwazi ukuthensa kulesisu. Namanzi nje angikwazi ukukha amanzi, ngikhelelwa abantu bangikhipha imali bangikhelele amanzi. Isinxephezelo nje lutho, ngoba phela kungathola isinxephezelo noma ngalimali khona lapho Sinisweni. Ummeli naye wangitshela ukuthi ufuna ngokulanda ama-medical reports. So ama-medical report ayabiza futhi awakhipheki, kufuna akhishwe ummeli noma nje mhlawumbe udokotela, awakhipheki nje, awatholi ngoba efayelini asuke engekho. Ayimali nokuwakhipha ukuthi mhlawumbe ngizame indaba yempesheni. Ake njena shuthi ngayenziwa i-operation, kwabola umthungo, kwagcina sekuzobola isisu sonke kanje. Yakhishwa-ke inyama, yakhishwa inyama nje okwasenje. Wey'ngane zawethu zinjalo-ke iy'ndaba. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho. Uma wukuthi uyafisa ukusiza usisi, ngicela ukuthi-ke ungiphuthumele lapha ku-WhatsApp, ngizokwazi ukuthi ngikuxhumanise naye ekwazi ukuthi-ke ethole usizo. Ungakhohlwa ukucindezela u-subscribe, uthole zonke izinto esiy'phostayo kuyona-ke le channel. Uma wukuthi nawe mhlawumbe unenkinga ethi ayifana naleyo, ungasibhalela lapha enambeni yethu sikwazi ukuthi sixhumane nawe, sizwe i-story sakho noma-ke sizwe umbono wakho ukuthi wena-ke ucabangani. Ahlala lapha kwi-comment section. Mina sengiphuma kanje ngomsizi umfana phansi ejozini kwamhlaba uyalingana.